yonke. Sitshele cash. Amen. Yeah, sitshele cash bandla aphuma umfundisi mephume ediniwe kodwa simtshekile. Amen. Sikhathele bazalwane ukudlala. Jesu uyabuya uzosibuza kwacela ukuthi ubusuku bonke lo wathi ubusuku bonke wakhuluma ngemali manje. Uloku ukhuluma ngemali. Yona into enziwe emasontweni. Njengoba ubona masinikela la sifuna ukuyisho ukuthi imali cha. Nama contributions sithi contribution ngoba sifuna ukuyibiza ngegama. Cha, iyadingeka vele. Awuthi ngimtshele ivangeli limahala kodwa kulihambisa imali. I-maintenance yevangeli imali kodwa ukushumayela iservice ukushumayela ngempela yakuyona imali. Uthi Apostle Paul so that I will preach the word without charge. Yes, akacharge umuntu bezoshumayela. Kodwa ukugibela kwakhe eya lapho akucharge ngalo. Exactly. Funale siyazi vele. Alibonga mama lenkosi. Okay, naku umyalezo bazalwane ovela enkosini ngicela unginikele ibhuku baba ngibhalile lento uMonjela ayishilo. Alibonga igama lenkosi. Ngiyacela sisukume kancane bazalwane sime ngenyawo. Awubonge maphoyisa. Bese sikhuluma le